Kulo ukukhala sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili gezo mina ke kuveza uNtuthu wakho manje bathi ilast bona amagumede mhlawumbe uthi usemusha la ekhaya uzophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu ngiyazi makulesikhathi siyongazile khona ukuzopholisa amaseko kodwa sonithatha senibeke endabeni kwizona ezihamba phambili namhlanje ke nginiphathele enye amaclip lapha kade abantu bakhuluma impela enkundleni zokuxhumana ebeveza nobufakazi lapha ukuthi ngempela iNkosi YamaGcokama lapha yona iNkosi yama-microwave kunengoma ke edla ikhotha lapha neshisa ikhotha ethandwa ngabantu abaningi lapha ku-album yeNkosi YamaGcokama ekhiphe kuwona lo nyaka esiphuma kunyaka ka-2022 esihloko ke ese-album esithi Home Alone kunengoma ke emnandi kakhulu lapha ethi mina ngithathiwe lapha ke ingoma ekusengomeni impela esithandwa ngabantu abaningi lapha nezama hit kuyona le album yeNkosi YamaGcokama abantu abafike bakunothisa lapha ukuthi le ngoma kukhona kwezinye zendawo lapha le ngoma eyathezwa khona ke nakho mhlambe eyithole uthande enhlizweni zabantu kodwa ke mina ngizofisa ukuzwa ukuthi wena kuthini okwakuphawula ngalolu daba lo kwami nje ukuthi ngikudedelele lamaclip elezi ngoma uzwele wena ukuthi which is which ke bese ke esiyakhuluma ekugcineni engitshela kabanzi ukuthi wena kuthini okwakuphawula ngalolu daba ngalokho ngenza kwethu ake siphinde futhi hlana video elandelayo ngesikhathi esilandelayo nisiphathe kahle ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke nibe nosuku omnandi nithanda kakhulu night clip akobala metaba ubuwe uri